Ayidi angicale ngibingelele uNkulunkulu Thokozile manje insizwa wami Nguni. Hayi-ke namhlanje angize ngijule kakhulu. Into bengizothanda nje ukukhuluma ngayo ukuthi yini inhlosoni ukuthwasa-ke. Umuntu kusuke kwenzakalani, yini into eyenza ukuthi umuntu azathwase. Lento le isuka kuma-generational, singasho ukuthini, it is a cycle which is generational, angithi iya ngokuya itshintsha abantu angithi ngokuza kwethu from generation to the next. So inhloso yaloku ukulungisa noma it is to break generational curses. Mangithi generational curses ngisuke ngikhuluma ngento mhlambe eliyayenzeka mandulo ngey'nkathi zabo khokho bakho, into yahlupha ugokhokho wakho abese kazange bayilungisa-ke, abese-ke manje lento yandlulela to the next generation, and then uthola ukuthi mhlambe ekhaya izinto zesiko noma izinto zesintu abazilandeleli kakhulu. Uthola ukuthi manje nabo laba abanye the chosen generation nayo ibuye ibashayele bese-ke lento isiwela kuwena manje. Mase kunjalo kusuke kunenkinga vele ekhaya. So-ke ama-generational cases ayahluka ayahluka, ngoba ukuthi ingulo kahle to be exact, i-generational curse ingulo esuke ibuye ekhaya yangalungiswa. Maningi kuya ngokuhluka, kungaba ukuthi ngani ekhaya kungashadwa, ngani abantu bangaphumeleli ekhaya, ngani bangasebenzi abantu ekhaya, kungani nje izinto ey'ngahlangani ekhaya. Kakhulu izinto ezihlangane nomndeni nekhaya, angazi-ke noma ngiyazwakala. So-ke sithi-ke lokho ama-generational cycles, and then kunama-generational curses, and then kunama-generational lineages, izinto ezisihlanganisayo ezisi-connect-ayo through generational cycles, angithi. So-ke lezi zinto ziphinde zibuye kithi zivuke. Masiziba-ke lezi zinto ziyasishaya size sishiye ezweni, abese ziyowela isizukulwane sesizukulwane, abese-ke nabo mabangalungisi izondlulela yizilungiswe, akukho kuzotshintsha. So-ke inhloso yokuthi umuntu ungathwaseke manje ukuthi-ke sisuke silungisa lezi zinto ikabili. Esikhathini esiningi isiphiwo lesi sokuthwasa usuke uphiwa ukuthi mhlawumbe uzolungisa lezo zinto, ama-generational curse wakho khaya kini, noma mhlawumbe kuwukuthi you are the chosen one ukuthi uzosiza abanye noma uzovulela abanye iy'ndlela zabo, uzoqhaqha wona lama-generational curses a-experience-wa abantu kulo mhlaba. So-ke inhloso yokuthwasa-ke yiko lokho. So in between, into wena okumele uzibuze yona ukuthi-ke manje where do I fall? Ingabe ngithwasela ukulungisa isimo sasekhaya, ngilaphe ingulo impilo ichubeke, noma ngikhethiwe ngiyothwasisa ngilaphe kube isizwe sonke. So-ke i-answer yaloku ikuwena ney'dalwa zakini. Okumele nje ukwenza ukuthi ujule phezu kwenkulumo yakho ney'dalwa zakho, nizwane ngazo zonke iy'nsuku, and then ayeke ulahleke, and ayeke bakulahlekise, and ozokusiza mama uzoshayeka nakanjani. Ngiyabonga-ke ukhuluma Thokozile manje insizwa kaMnguni, ngilandele kuzo zonke iy'nkundla zami zokuxhumana Thokozile Mayeni Mnguni. Sibonane futhi, ngiyabonga. Nibusiseke niphile lapho nikhona, ngithanda nonke, angikhethi bala ledlozi. Ayedi.